Wena ntombazane, wena inhlobo yentombazane. Wena ungilethela wathi wazange umfica la. Kodwa sengijike lo wena futhi. Yena mfana, ukhomba bakanjalo. Ukhomba mina. Uzothi uma ngithi kuhlawulele lokho wenza manje. Lela wemfana. Ngizokugweba mfanami. Uyangizwa? Ingakho-ke kumele ukuthi uhlale la ekhaya upheke. Ngoba kuyakwehlula ukuba indoda. Indoda ayibalisi. Kuyakukhombisa ubudoda bayo. Ilwe. Wedade, mina ngihlezi ngikhombisa ubudoda bami. Kuyimanje lela bhodo elilapha eziko kungenxa yami. Ukudla okuthengwe yini. Khona-ke nje. Yo. Sabisa nalana. Hayi ngeke. Mina ngithola indawo ukucasha. Yazi likhona ngakho ukuthi lo muntu oyena njengamanje yenza kanjani yonke lento le. Yabo manje sengiyintaliyanikazi ngokugcwele. Abantu kade bebehlezi bengishaya, bengiklasi. Ngalwela le gama. Yazi ayikholakali into le. Lade ngikhona bengitshela kuzobusa ulikhona le ngimaziyo. Bathi usuyintaliyanikazi ngokuphelele. Hayi bo. Wasecwaka nje la sengumanje isebenzi sami. Hayi. Yabo nje indaba lofana. Ngeke ngabona ngizofuna ukuhamba. Imali. Wazi ngazi lo mfana bezofika la.
Hawu, yazi nje uma uphethe intalenekazi, uphethe ukhe wazo zonke iy'cwapha. Bese nawe ufikile lapha kumina. Yazi wenze njani? Sawubona. Igama lami uLavapho. Awukahle pana, awukahle. Uma ungibuka mina ngifanele ukushela. Hawu Ncase sisi wami. Nabengazeli uzokushela. Kodwa bengifuna ukubuza something. Ubothi ngicela ukubuza something. Hawu uthi ngifuna ukubuza something. Angisebenzi kuwena phela mina. Oh ish, yaxolisa sisi wami. Bengazi ukuthi siqithe kanje. Kodwa bengicela ukubuza something. Ya, futhi. Mina igama lami ngiyintaliyanekazi. Ayikho into yamahhala kumina. Even ukubuza lokho ufuna ukubuza. Kuyimali. So, talk to me. Kwenze njani? Hawu sisi wami, ngokubuza nje singaze ngikhokhisa imali. Ayekela ngizobuza abanye abantu. La. Yes. Come to me. Woza la. Awukwazi phela ukuthi ungangisola ngihleli la. Uthi ufuna ukubuza kodwa usabuza. Yazini, ngoba ungazi ngizokukweletela. Buza ngesikweleti. Kodwa ngicela uhlale uwazi. Uyangikweleta. Buza. Maningi amathathu emhlabeni. Hayi okay. Ukubuza. Yamazi azandi ukuthi uhlanga kephi. Cha. Uthi ngikufundise nge-stroke. Akubuzwa kanjalo. Uma ngase ngithi angimazi azandi uzothini. Okay yazini. Athi ngiqale phansi. Ngisafuna lokho esibuyele emuva. Sawubona sisi wami. Ukubuza yamazi azandi. Ya, ngizoyilungisa kancane ikhanda. Ngifuna ukuthi wonke umuntu ebe nesokuqala. Ya, ngiyamazi azande. Konje ubhuti ufunani ku-Azande? Hayi, lezi ndaba zithi iseceleni. Sacela nje usisi angitshela ukuthi ungakuphi or uhlala kephi. Yazi ngiyabona ukuthi ufuna ukuhamba kusasa lami lokhu ungitshela inkulumo engaphelele. Mina ngeke ngikutshele u-Azande ukuthi uhlalaphi. Wena uma ungangitshela ukuthi wenzanani naye. Ngazi ngani noma mhlawumbe ufuna ukuyombulala. Hayi okay. Azani intombi yami. Sanda umqhoma nje ensukwini. Inke yami angisambona. Angazi ngamthola kanjani. Oh okay. Kanti uzana izindaba ezimnandi kanje? U-Azande uyichitha. Okay. U-Azande uhlala kuleliya hlathi leliya. Kwendlu nje esajondanyana. Hawu. Azani uhlala kuJondi. Okay, ngiyabonga sisi wami. I can't believe it. U-Azande usaqhubeka nalezinto zakhe. I think manje sekuyisikhathi sokuthi Yazi wena, sukhohlakala ngenye indlela. Sushintshile. Mina ngiyayithanda le ndlela yenza ngayo. Kanti nama sasiyena lo dliphe abantu abamaziyo. Hayi bo. Yamahlanti nje indlovukazi nasibahle kanje. Hayi kodwa kuyasiza ukwenza ama-extra jobs. Uke nje ngimuhle kanjani. wasiza wafika ndangamandla kade ngikufuna. Kahle kahle angifuni wena ngifuna i-strip sami. Ungibuse i-strip sami ndangamandla. Hayi bo. Ngihlangana mina ne-script kanti nguNkulunkulu yini mina. Phela mina ngifani nawe mina ufika uphatha i-script sakho, uphinde uphathe i-script sey'mpilo zabanye abantu. Angisazi mina i-script sakho. Ndangamandla ngiyafisa ukudlala nawe. Kodwa namhlanje angidlali. Ngize ngento eyodwa la kuwena. Cela i-strip sami ndangamandla. Hayi bo. U-serious umuntu wakhona. Mina ngizosazelaphi i-script sakho ngoba phela uney'mfihlo ubuye usifihle i-script sakho. Angisazi i-script sakho mina. Hawu. Ndangamandla into ozenzela njengamanje ngizolo. And futhi ngeke kuze kube mnandi. Ubuzolahlekelwa impilo yakho. Cela ungibuse i-strip sami ndangamandla. Hawu. Oh, sengiyabona-ke. Indlovukazi lahlekelwe umqondo. Nasi nje i-script eduze kwakho. Pho sipho naleso sifuna kumina. Silima lezi. Ungicasula nje. Hayibo. Uyezena kafiki namanje. Ukuziyandilona. Ngilungi stress ngumuntu omdala mina.
Ngaze ngizoyithola phi indawo yokudayisa right. Hayi wemadoda, uyazi mangikule ndawo le vela ningikhumbuza unana. Yazi unana bese ngiqala ukumthanda. Buka nje netholethi, yazi ngikhumbula ngaleli langa la ngixinwa khona isisu ngithi ngiyamfica nangila. Ayi engasuzi kanje. Ayi kodwa unana madoda. We indawo kodwa ingibuyisela ngama-memories. Hawu, nazi into kaGadafi madoda. Kumbe kwakubani? Uteru. Utubutu. Hayi. Turuturu. Hey, right, what? Sitholele na-ke nami nje eziphi ifuni. Hey, right. Hey. Uthi welcome to Richmond nge-airtime yabani? Shobona yabani mizeli ngomsanganisa. Habe, sobanini Gadafi? uGadafi sebachitha nabelungu. Hey, basho welcome to voicemail. Hey, uGadafi madoda. Hello, wesituruturu. Lalela, uyaphila? Ngineplani la. Uyabona uGadafi ukuthi uyachithela, hayi ungamncengi. Woza la kumina. Mina ngeke ngize ngakuchithela namlungu, futhi-ke okunye angisithandi isilungu. Okokugcina ngusomashishini odume indawo yonke. Eyi Nkosi yami, ngicela ungiyenge abafana. Ukuthi ngifuna abafana mina. Eish, singikhiphe nale nto le. Khona uzobona ukuthi mina ngiyifuni lento abafana manje. Hello. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe ngikhuluma noMax. Max ukhuluma noNcamisile lana. Angeneme neze, ngidinga usizo lwakho, ngicela ukuthi ungadinwa yimina. Umfowethu nje uBulunda akangihlalisile neze lapha kahle ekhaya. Usevele nje waphenduka idube sengingalazi, sihlezi sixabana siyikati negundane bheka. Ngicela ukuthi ungiboleke kuyimadlana ongangamandla akho, ngizokhokhela uma ngabe ngiwuthola umsebenzi lapha eNtuzuma. Ngiyancenga, ngizokhokhela ngempela uma ngiwuthola umsebenzi, ngizokhokhela ngempela. Ngizokunika imininingwane yami yebhange. Sengizobona ngomlayezo-ke musungithumelelile. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi ikubusise. Hawu, izandla zedlula ikhanda, ngiyabonga. Uyabona nje usuvela nomuhle kakhulu. Uyazi usuyi-natural beauty. Andike mina-ke futhi okunye angibathandi laba bama-weave, ama-makeup, inzipho, ntontoni. Mina ngithanda into enje, natural beauty. Hayi bo, kanti fanele ngize ngithini kwana amabhantshi? Fanele ngize ngithini? Ngitshelile ngathi angibafuni abafana, kodwa kushaye ngebhadi futhi. Ngathi wena ngamina. Uthi ungishaya ngamabhadi amahlete. Hayi, ume kahle futhi ngiyangincoma. Uyiphethe into omhlali. Uyabona kodwa ngomsithi ngishaya amabhadi. Wathi ngithatha into zami ngihamba. Kodwa eyi, mahle la mabhadi ongishaya ngawo. Ngathi ungiphinde ngelinye ilanga. Hayi, umuntu namabhadi kumele afunde ukuqhuma ngeke.
Shamadamane amanzi. Washo lapho Ntalyana. Washo nangempela lapho khona intaliyana. Ntalyana. Ngibhizi kakhulu kulezi nsuku. Ngiyazi ukuthi ungibiza kwakho la ngibizela ngamahhala. Showcase khona into ongibizele yona. Awusho ungibizeleni. Ntalanekazi. Ngifuna ukutshela nokuthi njengoba sengibuyile la entezweni. Sengibuye full time. And wazi umuntu engifuna uspenda naye isikhathi sami. But kunoshintsho oluncane kumele silenze. Indlela besiphila ngayo kudala yayisafana neyamanje. Lokho kusho ukuthi wasuka uncede ehlala ijovu. Siyakhohlwa ngo-Azanda ngithi. Phil. Cha Ntalanekazi. Cela sikhohlwe ngo-Azanda. Sifocus mina nawe. But into yami nawe ihamba kahle. Sokhuluma ngale nto eshoyo. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Nkosi. Ma. Nkosi. Yini-ke manje futhi wena? Wama phambi kwefoni nge-DVD. Wancamisile. Ungibangela umsindo ngilele mina la endlini. Hayibo, wonibulalela ndanga lizongena enqeni. Indoda iyavuka uyophanda, ayilali ilanga lonke njengawe. Angazi kumele kukhuze kangaka le nto yakho okhuluma nami sinomi kanjani. Kodwa yazini, ngisakhuluma kakhulu. Ushaya le nto yakho le ngibangela umsindo. Wena, ukukhumbula ukuthi ngumfowenu omdala. Hayi no, ukungondani. Ha! Akho lutho lana, akho lutho. Yazini, ngiyasifuna isitep sami njengamanje, ngiyasifuna njengamanje. Hawu, akho lutho. Hayi. Hayi, shuzivele ma umuntu wamasho uhlezi uzovelelwa yibhadi. Mina ngizosula ngani script sakho. Usungenza isilima njengamanje. Yazi mfana wami, ukhumbula ukuthi mina indlovukazi le ntuzo. Ungasibuza iscript sami, ngizokudingisa kulo mhlaba mfana wami. Hawu, ungathi wanikezwa abanye abantu nje umhlaba. Manje uzongikhoshela ukuthi umhlaba wakho lo ngiyoze ngiyofa. Ngiyazi ukuthi umhlaba wakho lo Ndlonkulu, and ngiyakuhlonipha futhi lokho. Hayi okay, ngiyakuzwa Ntalyana. Ufunani? Okay Ntalanekazi. Ngifuna siyenze mina nawe. Ngifuna sisebenzise udlame. Kanti futhi akugcini lapho. Ngifuna sihambe ngomthetho kaMose. Iso ngeso. Ngifuna ukuthi wonke umuntu osekwasenza okubi nathi simbusele ngokubi. Shamadamane amanzi. Into engifuna siqale siyenze Ntalanekazi. Ngifuna siqale nge-house robbery. Kwelinye nje ikhefu. Lela khehla langizisa ubuhlungu. Ngakho nami ngifuna ukuyiphindiselela. Shamadamane amanzi. Kuleka Ntalyana. Naye mina umsizi wami ozomnquma uqhoqho.
Okunye, ngesikwazi ukuganga emzini yabantu sigqoke izimpahla esiy'gqokile. Yonke into esoyisebenzisa noma esoyidinga ila kulo bhaka. So bengicela ukuthi uyilungiselele. Intokazi kaMjijana ingitshelile ukuthi wena isitha sami. And futhi nami ngikubonile lokho. Angingabazi futhi ukuthi uwena othatha istrip sami ngamandla. Oh, ilogogo losiqhathayo. Intokazi kaMjijana isindala, ezinye izinto ayikwazi ukuyibona kahle. Futhi ngihamba ungazi lokhu ngihlukula umoya. Uyahamba ngikhuluma nawe ngamandla. Yazini, bamba la. Hayibo. Kwenzakalani? Wenzani lokhu? Uzama ukushaya mina ngezulu. Ufuna ukuthatha amandla ngamandla. Awukufanele uphila wena. Usungone kaningi ngixolele, kodwa yaphinda futhi uyangijikela. Lungile waphuma kuwena lokho Ndlovukazi. Kodwa ke nami sengizokwenza ungangamandla ami. Ngizodla ngamandla. Bamba la. Mina ngundla ngamandla. Lokho kusho ukuthi ngidla ngamandla. Ngiyaqondile ukujikela manje, kodwa wena ungiphoqile. Hawu. Sengifena ngasecabheni. Lokho kusho ukuthi sesebisiphethe. Sawubona khehla lami. Sengibuyile njengoba ngangishilo. Sokwenza umtapo wamantaliyane. Oh, ngiyaqonda ukuba awungazi. Kodwa ke ngiyintalyanekazi mina. Intalyanekazi enemithetho. Okubaluleke kakhulu ukuthi ube nesokuqala. Iyona nto engikhuluma ngayo mina. Usuyikhohliwe wena Ndlunkulu. UsuNdlunkulu ngegama nje. Iyona nto ezokubulala ke leyo. Wazi ngisho igama lami. Kungani ingubo zami igqoko wena? Uyimina wena? Yabona manje. Sekuzoshipha umkhovu. Sekuzonuka inja. Sekuzohlanya uhlanya. Sekuzophatha mina manje. Yabona Ndlunkulu wenu sengimbeke eceleni. Malidume. Malidume.